Bekube khona abathi size kuyimama ekuseni. Bekube khona abathi sizohlathulelwa isinkwa ekuseni. Thank you, Jesus. Bathi kanti uphi na? Uphi na? Uphi na? Ikhabosha. Jesus. Umphefumulo. Thank you, Jesus. Hayi bazalwane, ake simdumise, ake simdumise ekuseni. USathane uyadlala, sizodumisa uThixo ekuseni namhlanje. Yazi unamanga, sizomdumisa. If there is way forward or there is no way forward, kodwa sizomdumisa namhlanje ekuseni. Oh, hallelujah. Siyabonga, Jesus. Siyabonga. Bema khabodole. Oh, Jesus. this place. We acknowledge your glory in this place. We acknowledge ukwenza kwakho okumangalisayo. We acknowledge that you are God. Let no one, akekho angafinyelela ebuNkulunkulwini bakho. Usuke emandleni uye emandleni, usuke enkazimulweni uye enkazimulweni. Siyabonga, Nkulunkulu ophilayo. Father, we give you praise and Father, we give you glory in the name of Jesus. Hallelujah. Sisamngenyaka kunomhlabeleli othi ngcwele, ngcwele, Thixo wami, uphakame, uphakeme, ngcwele. Ngcwele Thixo wami, uphakame, uphakame. Sisangeenyawo zethu sonke in the midst of the presence of the Lord. Jesus. Kaloku inceka kaNkulunkulu umgoshwa kaSomandla onguso uNkulunkulu ukuthi athwale lo mphongolo. Ngoba thina isikhathi ngicela siqhwabe izandla zethu and welcome our mother and welcome Apostle Jason Nabeni esiya center stage. Simani izandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Lord. Singakuqoqa bazalwane. Jesus. Olata. Ngiyelentuzela. Kweli gama. My God.